zami zingakanani yobekesela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Ngiyamazi ugogo ukuthi phela noma ngabe kuthiwa akazokhuluma mhlambe ngento ezitheni-ke namhlanje, kodwa ngisuke ngizokhuluma ngento ebalulekile. La nginenkinga njengoba kwangalahlekelwa ile namba nje yathathwa umuntu. Kunabantu abake bathi bamfonela lo muntu kusho ukuthi nabo mhlawumbe babeseve iy'namba ey'ndala. Mase beseve ey'ndala bethi bayifonela bathole ukuthi ucingo luzongena kulowa muntu ayishajele i-price yakhe ayithandayo. Yonke into esithi siyasiza ngazo abantu, angithi nami njengoba phela kusho ukuthi ungisevile nami ongikumemezelayo vele uyakuzwa. Okusho ukuthi abesethatha naye azenzeke ukuthi cha yonke lento uyayidayisa. Kusho ukuthi-ke okwe-price kusho ukuthi phela mhlambe-ke uzosesha naye abuze ayithole abesetshela abantu abatshele nokuthi uma beza kumina mina ngiyamukela imali abahambe bayoyifaka emshinini. Bakwethu njengoba ngihleze nginixwayisa ngaso sonke isikhathi, mina ngeke ngithi uza kumina usendleleni uza kumina ngibe sengithi faka imali. Uma uvele uza kumina uyifakelani imali endleleni? Musa ukufaka imali endleleni, wena fika kumina kuqala, imina ngizokhuluma nawe, ithina sizohlanganisa nawe ukuthi wenze njani. Makuwukuthi uyayifaka futhi into ozoyenza nje nakhona la endlini usukhona. Musa ukuthi utshele umuntu ukuthi hamba kuqala, uthi wena ubuza imali uyiphethe esandleni, uthi wena uyiphethe esandleni athi hamba uyoyidiphozitha, uhambe nawe ngempela uyoyidiphozitha. Ngoba njengoba bathatha le namba nje, inamba yasiyaziwa kakhulu abantu, abanye vele babeseve yona. So ngalokho bakwazi ukuthi basebenzise yona. Umuntu ubona ngoba sekwenzeke lento esiyimenzile ethi uyathenga afake imali yakhe, ekugcineni into yakhe ingasafiki. Mese ekhuluma nogogo, ugogo akayazi lona. Ngicela niqaphele bakwethu, iyona into ebengifuna nje ukuthi ngazise yona kakhulu, and especially njengoba ngizohamba ngiye eGoli, uzokwazi ukuthi futhi athi musa ukuya kugogo nemali ugogo akayimukeli imali esandleni, hambe uyoyidiphozitha makuwukuthi uyiphethe. Uyayibona nje lonto, wena ungathi uza kumina kuthiwa hambe uyoyidiphozitha imali, mina ngayisho kanjani lonto vele uza kumina ngithi hambe uyoyidiphozitha? Awusacabangi nokucabanga ukuthi kusho ukuthi lento le akusiyona. Ekube ngihleze ngimemezela ngisho ukuthi kunomuntu owathatha inamba yami owenza ngayo ubugebengu. Le ntombazane le iyona le eyashintsha le namba. Kwaqala kwaba umfana kusho ukuthi kwaba indoda yakhe mangicabanga. Okulandelayo ngesonto elinye lalilandela kwaba intombazane eyakaDube. Le ntombazane ngisho noma ngabe kuthiwa udiphozitha imali uma uyidiphozitha iyakutshela isibongo somuntu nakho konke namagama omuntu. Ngicela ukuthi nikwazi kahle hle lokho ukuthi usuke ngemini. Mina futhi uma ngabe ungibuza into ukuthi iphuzwa kanjani noma imalini, suke kwamahhala. Lo kutshela ukuthi faka i-airtime kuqala vele isona i-scam sonke leso, into engekho leyo. Akho mali futhi esiyidiphozitha kuqala ukuthi wena uyabhukha cha. Ngangikwenza kodwa ngeke ngisabuye ngikwenze ngoba sekunalesi gebengu esizodiphozitha abantu sithi mina siqamba amanga. Uyayibona senze noma ngabe kuthiwa asitholanga imali yakho kodwa sikubambile ngokuthi diphozitha. Ngicela ukuthi nilalele kahle bakwethu izinto engisuke ngizikhuluma. Inamba engu-066 ayisasebenzi kumina, angisayisebenzisi. Isiyasebenzela lowo muntu loyo wayintshontsha. Ngicela ukuthi niqaphele bakwethu namagama, mina u-NP Mseleku noma Mesisi Mseleku, hhayi uFortunate Dube. uFortunate Dube unye nobamba abantu oyisigebengu waseMpumalanga kwaNyamazane. uFortunate Dube uyisigebengu oyena lo ohamba entshontsha inyanga eqola abantu. uFortunate Dube waseMpumalanga kwaNyamazane. Niyayizwa loo nto, ngifuna nizwe kahle ukuthi isipho sakho nje uma uthi uyafaka kuthiwa Fortunate Dube, cabanga ukuthi yiyo leyo. Noma bangashintsha igama sophinda sazi futhi ukuthi ubani loyo. Funa azi ukuthi uyaziwa, kodwa labantu ababamba inkunzi bamlandela kancane kancane bazoze bambambe ngqi ngoba likho iqili la ikhothe emhlane. Angicabangi ukuthi uyazi ukuthi kunabantu abathi njengoba bebafonela nje abangathatha lo namba bayongena kudala kaqale khona. Qhubeka sisi wenze lobo bugebengu bakho, kodwa ngelinye ilanga liyokushonela ngoba kuyokwenzeka izinto ezisimangaliso. Abanye abantu abafani, abantu labo babambayo abafani, bahlukahlukene. Futhi okokuqala lo suku umbamba usungazi inhloboni yomuntu. Umuntu mhlambe ngoba phela namaphoyisa ayathenga nobani bani bayathenga, ongakulandela zakubambe ngqi, ekulandela ngayo ifoni lokhu iyona okhuluma ngayo. Engisho ukuthi abantu abaqaphele bakwethu bangabambeki inkunzi. Ngihleze njalo ngixwayisa ngalento. Wena-ke usubambekile
awusayihluphi ufonela inamba kagogo usuyibonile ukuthi uthi gogo usangibike leso story ngoba angisekho lapho njengoba ngimemezela ngenzela kona ukunixwayisa ukuthi xwayani ngoba angazi ukuthi phela ngoba ungena vele emavidiyweni wabuke kuqala before uzofuna ukuthenga okungenza ukuthi ungawabuka amavidiyo vele ufona uthenge nje uthenga into yazingani ngoba ubuka amavidiyo wazibona inamba ngena enambeni le kagogo Mseleku ukhulume nogogo Mseleku and izwi lami lihlukile mina njengoba ngikhuluma ngumZulu futhi mina ngiyezwakala nje ngikhuluma isiZulu ethende qe yazi qe ngikhuluma isiZulu ethende qe uyabona nje ngihlukene nezinye inhlobo mina mawungilalela nje uzongizwa hayi ke ugogo lo hayi umZulu lo uyaba uqaphele nje nangaloko nangokukhuluma lo olimini uqaphele ukuthi ugogo akusiyena lo ngoba izwi lami linomehluko and lunomehluko mawulizwa nje lapha kumavidiyo linjengoba ulizwa njengoba namanje ngikhuluma yiloko bakwethu nje namhlanje bengithi nginixwayise ngakho ngoba ngiyazi ukuthi njengoba izinto nje zizenzeka kanje kuningi ubugebengu stile kuzokwenzeka njengoba kuzoyiwe egoli nje beqamba amanga bethi faka imali ugogo usahambile baqamba amanga athize njenganomunye nje abamenza ngenyanga edlulile sisegoli engifuna futhi ukuthi nginazise kona ukuthi ngomhla ka4 mhla ka5 mhla ka6 ngizobe ngisegoli bakithi eProtea Grand eSoweto engisho ukuthi abasanda kungena emavidiyweni mabezwe ukuthi mina ngizobe ngikhona egoli akukho ke okunye kuzobe kuyiloko nje ayikhale bakwethu kubantu abalandela ugogo amen.